Abangcwele benkosi yaseKuphakameni uNyazi. Amen. Lo mntwana omphambi wehamente labayingcwele fana kamalandela ebongo inkosi enkulu yasezulwini la ngaphezulu ubaba umshumayela umbutho esizanani umkhokheli umathabethe. Amen. Wakulapha ekhaya Isabatha uyangena eparadise endlini yesonto. Uma engena uyabingelela amaNazaretha njengenhlala yenza. Uthi izolo ngithe uma ngilele ngibe sengizibona ngiphakathi kwenu njengoba ngimile lapha phakathi kwenu. Uthi kodwa bebekhona abanye bebehlezi ngaphandle, bebebaningi njengani njengoba nani nibaningi nje. Uthi le nto ingigceke kakhulu, waba buhlungu nasemphefumulweni. Ngibe sengibuza ngathi laba abahlezi ngaphandle bahlelele kuyisabatha. Uthi kube sekukhuluma izwi lapha kimi Nathi shembe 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 shembe. Nathi laba bantu ababona ngaphandle akusibona abantu. Wathi nalaba bantu abahlezi lapha phambi kwakho. Wathi kuhlezi inyama kodwa kabekho. Wathi ngoba umile shembe lapha eparadesi umwedwa. Leli bandla olibona ngaphandle inhliziyo zabantu lapho phambi kwakhona iduku kuphela. Baba muhle wasezulwini. Ngiyacela somnganisi. Angikhulumi nabantu abaningi, ngikhuluma nenhliziyo yami. Ngiyayicelela Shango engcwele ukuyiqoqa. Ibe lapha phambi kobuso bakho, ayibonge Nkosi. Wena usuku bantwana bahle benkosi enkulu yasekuphakameni. Kulapha emzini waseNtanda Mathakathi, emzini wenkosi yaseKuphakameni inyanga yezulu esinakufa. Kugula umzukulu kaNomazwi, intombi yakaCele eyayidala ubaba umfundisi u-Ezra Mpofana waseNazaretha, owayekhona phakathi kwalo muzi waseKuphakameni. Owabizwa inkosi yamakhosi iJamhlathi kaMayekisa walini usuke neminyaka ewu-8 yayisimbiza yathi mntanami ubani igama lakho yayisiphendula le ntombi yakacela yathi baba igama lami nguGeli ithi inkosi yasekuphakameni namhlanje mina Shembe ngiyakushintsha lokho mntanami kusukela namhlanje igama lakho likhulumazwi wayesesebenza lapha ekhaya wayephatha ibriefcase elahlala imjiva yenkosi enkulu yasekuphakameni esiqo useyagula yena umzukulu kaNomazwi ogama lakhe kuwuCebelihle ngelinye ilanga ulele lelawodi lapha esinamuva emzini waseNtanda umelele waseqhamuka iy'nyoni ezazinkulu zingaphezulu ngisho kwenkakane sesefike ihlala lapha ewindini la alele khona kule ndlane lokuyo. Zazithi uma zifika lezi nyoni bese zenza umkhuba ongaziwa, zayithatha ikhanda ziphendule ziphendule zibhekise lapha emhlani, ziyothi zingadedela kube isikhathi nomzuzu ukufa okungena ngaso. Ithi lensizwa kaMpofana ithi zafike zahlala lezi nyoni, uthi zahlala lapha ewindini, uthi zalisontelela ikhanda, uthi zaphendula, uthi zahlala lapha ngemuva labheke entshonalanga, lokhu ngemuva kwabheke empumalanga, uthi ngase ngilindela ukuba namhlanje ngiyahamba emhlabeni, uthi ngathi ngisame kanjalo, ithi ngezwa indlu inyakaza izamazama, ithi ngathi uma ngibuka phansi, ithi ngayibona idabuka indlu, ithi kwase kuvela umgodi ongangeliba lomuntu. Uthi lo mgodi waphuma ukhanya, uthi wasuka lapho emgodini, uthi wanyuka wayoshaya emqadini kalawondi, uthi ngase ngikubheka lokhu kukhanya, uthi kwase kunyuka kunyuka kunyuka. Ngicela ungashumayeli kusisi bami, ngicela uxolo. Wasenyuka lokhu kukhanya, wanyuka wanyuka, uthi kwase kuvela isigqoko esasimnyama sinophapho olubomvu lapha enqeleni, uthi sanyuka lesi sigqoko, uthi kwase kuvela ukhola womjipho omhlophe, uthi kwavela. Isibuko uthi esiphuma le ndoda sezulwini iphethe isambulela esathi blue and white. Uthi yayisima, uthi ngacinca amehlo, uthi asengibona ukuthi inkosi sekuphakameni uThingo lamakhosazana. Uthi ngase ngiqalaza ngibheka lapha ewindini, uthi lezi inyoni angizibonanga ukuthi zashona phi. Uthi yayisisuka le ndoda sezulwini, uthi yayisicothoza lapha endlini, uthi yayisihamba iya lapha emsamo, uthi yayisifika ikhuluma ukukhuluma engingakwazi engingakuzwanga. Uthi yayisijika iphenduka ibheka emnyango, ithi umnyango ngalolo suku ngangiwukhile. Uthi yayisiqonda kuwo, uthathi befika wona, uthi lapho phakathi nendawo emnyango, uthi bavuleka imbobo eyayinkulu. Uthi esiphuma le ndoda sezulwini yaphumela emnyango, isihlabha sikhiwe. Uthi nami ngavuka ngifuna ukumlandela ukumbona ukuthi wenzani. Ithi ngafika esihlabheni ngangazivula, ithi kwaba khona into kimi ethi ngena lapho angene khona. Uthi ngafika ngafaka ikhanda, uthi ngabuka emnyango, uthi ngayifica ingqungqulu eshaya amaphiko phezulu entabeni ngcwele inhlakakazi. Uthe iqothoza lapho emabeleni, yehla yenyuka, yehla yenyuka. Ithi lensizwa kwaba usuku nelanga lapho lezi nyoni ezagcina ngazo ukufika. Eyokugcina kuhlale phansi. Kolunye usuku sihlala phansi. Bantwana basezulwini bathi angivani. Ngiphi indaba yokugcina shela uhlale phansi. Kolunye usuku bantwana abahle basezulwini iyahlupha lento kumuntu ngaphakathi, lento kuthiwa inhliziyo, ngoba iyakugulisa ibonga inkosi enkulu yasekuphakameni. Ngolunye usuku zihlobo zami zenkosi kusuka insizwa kaMkhize eGoli, iyehla lensizwa yakaMkhize uma ifika ekhaya emqashweni lapho ehlale khona, ithi lensizwa kaMkhize namhlanje ngizokhuphula abagcotshwa bezwe lakithi. Ifuna ukubongela abantwana abasenanda nabaphethe. Angizokuphendula wena. Sifuna ukubongela abantwana abasenanda nabaphethe. Yayisibopha lensizwa kaMkhize, yayisipayisha iyisabatha ekuseni, yayisiphuma ihamba iphilelela emazweni akubo. Yathi mayisendleleni ishayela lensizwa, yayisiphenduka nemoto kwaba isikhathi lapho umphefumulo wayo udlula khona emhlabeni. Uma isidlulile emhlabeni, ithi lensizwa kaMkhize ithi ngazibona ngihamba ngiyezwe lakithi endleleni yezulu eyethempelini lezwe lakithi. Ithi ngathi uma ngiyiphakathi nayo, ithi kwase kuqhamuka inkosi yasekuphakameni ulanga phuma esikotheni abanothanda abahamba. Uzwe esetha uMkhize unjani, uthi ngase ngivuma ngathi baba ngiyaphila. Yathi mntana ngiphikelelephi? Ithi lensizwa kaMkhize hhayi baba ngiphikelele emzini wakithi ethempelini ukuthi. Wathi oh mntanami ufike late. Wathi lalela-ke mntanami, ngicela ungiphathisele lami ungiphathele lamazwi ufike watshela amaNazaretha ethempeli lezwe lakini nokushumayela okuphethe ethempelini. Wayeselalela uMkhize. Ithi inkomo sekuphakamela uMkhize, Mkhize ngisize ukutshela umshumayeli. Uthi uMkhize wawunendlu yesona lapha ethempelini lakhe okwasekuphela iminyaka ingakhiwa futhi ingapheli, kodwa iy'ndonga seziphakathi nendawo. Ithi bese sekuphakameni ngisize Mkhize ukutshela umshumayeli ukuthi makwenzeka efica ukuhamba emhlabeni noma iNazaretha elike khona lapha ethempelini lakho Mkhize lidlula emhlabeni, ithi ufuna ukutshela wona ukuthi mina nabo ngesabona lapha emhlabeni nowesaba ngoba hlulekile ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngisamhleli 2007 ngiyikhale ngimncane sengiphethe inkonzo yayiphethwe ubaba umvangeli lawala esazisweni ephethe inkonzo wasasibancane siyidlanzane. Uma ephethe inkonzo uthi waphuma umfundisi lapho esitezi wayesememezela wathi namhlanje ngithunywe inkosi ithi angizocela umnikelo ukunikela isihloko kwakhe isitezi sikababa. Ngizomnika amafutha. Ukushumayela siyakuthanda. Sonke siyakuthanda ukushumayela. Siyakuthanda ukushumayela sonke. Kodwa msaba indaba. Uthi sizocelela usithole Nkosi amakhosi ilokhu ahambe emhlabeni kodwa sibona ngeyibonakaliso. Ithi Nkosi phambili, hawu bantu bami, ithi usithole akenzeka sono, akenzeka nacela. Inkinga yakhe waguqa phambi kwabanazaretha engafanele. Kodwa ukushumayela siyakuthanda. Ithi akenzanga sono, usithole akonanga. Kodwa inkinga yakhe waguqa phambi kwamanazaretha engafanele. Ngilandela indaba yesitezi. Baba ushumayela lapho. Uma le nkosikazi isithi le nkosikazi ngeke ngikwazi ukunikela mina lo mnikelo wesitezi kuyoze kusho inkosi yasephambili ukuthi angisunikele. Singakhathala osibanibani abafuna ukudla imali kaShembe. Singakhathala omzwandile shangathi bagqoka kahle nje badla inanda yaseimali enenda semaphethelo. Omfundi ochili bayaswenka nje badla imali yasenanda namaphethelo. Omthaba intshangase nje bayaswenka nje badla imali yasenanda namaphethelo. Ithi le nkosikazi ngeke unikele mina lo mnikelo. Kwawakhela sisters. Kanti kusho lokhu sekufika isikhathi sokuba izohamba emhlabeni. Uma ihamba emhlabeni ifika ngale kwezayo ifica lesi stage simile. Imile inkosi yasephambili lapho esangweni. Ithi mntana wami usufikile. Ithi le nkosikazi yabo sefikile. Ithi mntana wami bheka igama lakho lesi stage. Uzoba nenkinga njalo. Yeah. Uzoba nenkinga njalo. Ngeke mina ngiwunikele lo mnikelo wethu wabantwana ngabheka uZulu ngoba bafuna ukulobola ngayo imali yethu ukhohle ukuthi lo msebenzi ukashela. Yebo. Ya. Yasima le nkosikazi isingena emabhukwini amakhulu esevula amanoveli ibheka igama layo iyabuya ithi baba igama lami angilitholi kodwa uMasibanibani ngimtholile noMasibanibani ngimtholile kodwa lami igama angilitholi ithi le inkosi sephambili wena mntanami wathi ngingakuzwana ngifuna umnikelo kuwe ithi le nkosikazi awu baba ithi ngasula igama lakho ngalowo mhla wena uthi uwunikele baba ngiyabonga.